Sanibona South Africa yonke naphesheya kwelwandle. Ngibingelela uyena bonkosi Alex Mhlongo lo obizwa ngoPhumalina, umzukulu wakoMnguni, umzukulu kaNkomo yahlaba. Umvelase lo wavela enyandeni. Umzukulu wabo labo bantu engibabalayo. Ngidabukaleke kamhlawumbe yalingana kwakhubalo limbo egcekeni. Number ngitholakala kuyona 071 7568 692 071 7568 692. I-channel le engibukayo Isibaniso Lwazi TV channel. I-email yayo ithi isibanisolwazi@gmail.com, isibanisolwazi@gmail.com. La sikhuluma ke ngamakhambi, sikhuluma ngezenkolo, sikhuluma ngesintu, sikhuluma ngesiko, sikhuluma ngemikhuba, sikhuluma ngayo yonke nje into esingase sikhulume ngayo. Asikhethi ukuthi sikhuluma ngani. Kodwa namhlanje ke simphathele imithi esusa amathunzi amnyama. Sizongena ke ingxoxweni yethu. Umuthi wokususa amathunzi akunokwenzeka ukuthi akweleke ngesikhathi wenza ucansi nosuke uzijabulisa naye. Kanti yinhle futhi le nduku nasegezeni idlozi. Uma bekunesifo ekhaya noma wachithekelwa isisu noma walala nomuntu ozilile, ungasebenzisa lezi zinduku ezilandelayo uyihlanganise. Usebenzisa intolwane bese futhi uthola icishamlilo noma icimamlilo, bese futhi uthola umlahlankosi, uphinde futhi uthole umlulama, uphinde uthole isiqunga. Bese uyenza njani ke le mithi esengibalile? Uyayigaya le mithi uyihlanganise, uyipheke ibile, bese uyageza, uphalaze insuku eziwu3 days. Kanti uma ushonelwe umzali noma isoka noma intombi yakho okanye ingane, unga-eda inyongo negazi lenkukhu emhlophe kule nduku osuke uyihlanganisile. Uhambe uyogezela emfuleni ohambayo. Mawungeke eduze umfula ohambayo, ungaya nje ehlane uyogezela khona. Kanti ke uma ungenayo le mithi yonke lengibalile, ungathatha nje impila, lo muthi okuthiwa impila, uyihlanganise, abanye bathi amafutha omhlaba, impila, uyihlanganise nje nenyongo mothanda futhi, uyihlanganise nenyongo negazi lenkukhu emhlophe. Iyawenza lo msebenzi wokususa amathunzi asuke akwelekile, ukuze ungahambi unyanywa abantu. Iyona ke channel lenu le Isibaniso Lwazi TV channel. Ongakwenza nje ukuthi usubscribe, uthinte lapha i-notification bell ukuze makwenzeka si-uploada ama-video kube wokuqala wena ozothola ukubona lama video. Sicela ku-comment, usifonele futhi uphinde ushare, ulike ne-YouTube channel yethu. Sicela ukuvalelisa inamba yethu 071 7568 692. Siyabonga.